see the people of Swaziland because you're Shembe. Uzoganga la, Swaziland. Uzoganga. You're killing innocent children and you're hiding behind this fake religion. I've done a whole research on your religion and I know what you're about. When I Shembe. So don't come back here and say you're coming to visit the king as if the king is a free agent, is a free entity, stand alone. Young Vashembe, ungabuyi la kangwane, Masimbenja, mthakathi. Mthakathi. Masimbenja, ungabuyi la kangwane, tobulala abantwana bemaswati, uthi uqinisa le nkosi le. Uyakanga, wena Shembe. Sisi. Liyayikhetha ikumgedlela inkosi enkulu uBombela Sidima Samampondo, babamkhulu umkhulu phakathi. uShembe eyindodana kaMayekisa, uShembe engu-Isaya, indodana kaNkulunkulu, umprofethi, uShembe enguShembe uNkulunkulu. Wayesewachazele konke amaNazaretha, kwaze kwafika isikhathi lapho ayesezohamba khona emhlabeni, njengoba wazinika isikhathi seminyaka emihlanu, ehamba evalelisa eshiya imiyalezo, nokuthi uma esehambile kuzosala kube njalo. Wayehlale watshela ngaso sonke isikhathi ukuthi ngeke nize nisale nodwa, kodwa ukhona uShembe uNkulunkulu eniyosala naye, umoya oyingcwele. Niyosala nawo amakhosi amabili, eyakwaMthethwa emzini waseThembalini, kanye nayo inkosi yaseGingindlovu emzini waseJudiya. uShembe futhi wayekushilo ukuthi namzukwana ebekwayo ethunweni ungafakwa khonkolo ngoba uyomila asabalale umhlaba wonke. Uyoba umuthi omkhulu othi nalaba bebehlezi ngaphansi kwaleso sihlahla bobehleli ngaphansi kwakhe uShembe bayothi bangalala ebusuku bengamaRoma noma amaLuthela noma ama-American board namasheshi, bayovuka ngakusasa sebekhethe inkosi esiphakamile sebengamaNazaretha. Nazo izimvula eziyona ziyogeleza bese ziwathola lamafutha omusa alapho-ke bekulele khona yena uShembe. Ayogeleza njalo lawo manzi asabalale ayongena emfuleni nemfulakazi nakuyo imithombo yamanzi. Nabo abayobe bephuza leyo mvula nayo imithombo yamanzi babobe bephuza yena uShembe uqobo lwakhe. Bayobe sebelithola lolu thando, bayolala bengakholwa, bayovuka sebeyikhetha inkosi yasephakameni bebe ngamaNazaretha. uShembe phela wayebathembisile futhi abantu ukuthi uyohamba isikhathi abuye lapha emhlabeni esembethe inyama entsha. AmaNazaretha ayekhona ayebuza ukuthi isiphi leso sikhathi inkosi oyobuya ngaso thina ngabe siyobe sisekhona na. Kodwa uShembe akaze abatshele unyaka ayobuya ngawo, kodwa wabatshela ngazo izimpawu ezobonakala ezweni lakhona lapha eSouth Africa ukuthi kuyobe sekuyiso isikhathi ayobe sebuye ngaso. Abaningi bayombona, abanye ngeke bembone, abanye bayomphika, abanye bayomvuka. Wathi, bantu bami, ngaleso sikhathi niyobona ngako ukuthi niyobe ningasakulimi ukudla emasimini, niyobe senithenga khona ezitolo. Ngaleso sikhathi abantu bayobe sebezithanda kakhulu, behloba kakhulu, bakhe imizi emihle, bayobe bethanda kakhulu imali. Ngaleso sikhathi abantu abamnyama bayobe sebeshayela amabhanoyi kanye nazo izitimela. Nazo izinkampani zabelungu zobe seyiphethwe yibo abantu abamnyama. Ngaleso sikhathi imigwaqo iyobe sihamba phezu kweminye imigwaqo. Nalo izwe lase-South Africa liyobe seliphethwe yibo abantu abamnyama. Lowo mbuso wabo abantu abamnyama kuyobe kungumbuso obizwa ngombuso wenkaba. Bamangala abaningi ukuthi kusho ukuthini lokho kushiwo inceku yenkosi ukuthi umbuso wenkaba. Phela uShembe ngaleso sikhathi wayichaza kona ukuthi kuyobe kuwumbuso wabantu abamnyama abayobe bentshontsha njengoba inkawu iyisela.
Phela inkawu intshontsha ummbila emasimini, ngakho ukuxhaphaza ngoba phela ifike ikhe isikhwebu sokuqala isifake ekhwapheni. Ngalesi sikhathi ithi ikha esesibili isifaka kuleli linye ikhwapha, uqatha-ke lesi esifakile ekuqaleni kodwa kayiyeki, iphinde ikhe sesithathu isibuyisele kuleli ikhwapha lokuqala, iphinde ikho esesine isifake ekhwapheni, uqatha-ke lesi futhi esinye isikhwebu, iqatha-ke zonke. Inkawu iyayixhaphaza insimi yomlimi kodwa ekugcineni iphume nesikhwebu esisodwa. Lokho kwakhulunywa uye uShembe akukholakalanga ngoba ngaleso sikhathi izwe lase-South Africa lalingaphansi kwengcindezi yobambiswano labo abelungu namabhunu. Ngisho nakhona ezinkampanini wayengekho umuntu omnyama owayeba umphathi. Bonke abamnyama babesebenza emazingeni aphansi. Nazo izitimela namabhanoyi kwakushayelwa yibo phela abelungu. Waqhubeka uShembe wathi, bantu bami, ngaleso sikhathi kuyobe sekukhona umgwaqo omude oyohlanganisa iSouth Africa neMozambique. Ngiyobona ngazo lezo mpawu ukuthi ngiyobe sengibuyile, kanye nazo izimpi eniyolokhu nizwa ngazo emazweni ngamazwe. uShembe wayebona kahle ukuthi kwakulikhuni ukuthi amaNazaretha ngaleso sikhathi ayiqonde le nkulumo yakhe, njengoba ayekade ephila ngaphansi kwayo ingcindezi eyayinkulu kakhulu. Kodwa wayehlale watshela ngaso sonke isikhathi ukuthi ziyeza izizukulwane eziyoyiqonda kahle lento. Waqhubeka uShembe wachaza nangazo izinto ezimbi eziyokwenzeka ngaleso sikhathi sokubuya kwakhe. Washo ukuthi, bantu bami, ngaleso sikhathi abantu babe sebenesihluku esikhulu, benganabo ububele nonembeza. Abantu bayobe sebedlana bodwa, izingane ezincane ziyokhulelisana, kanti futhi obaba bazo izingane bayolala nazo bazikhulelise, kanye nabo futhi omama bayolala ney'ngane zabo zabafana. Abantu base-South Africa bayowuvukela lowo mbuso wenkawu, okumbuso kahulumeni wabo abantu abamnyama. Okwajabulisa kakhulu amaNazaretha kwaphinde kwangakholakala ukuthi bawatshela amaNazaretha ukuthi ayoba maningi kakhulu ngaleso sikhathi, ayobe sehamba ngezimoto zonyanyavu eziningi kakhulu, ehamba imihlangano iSouth Africa yonke elandela le nkosi eyobe ikhona ngaleso sikhathi eyobe iwuye uShembe uqobo. Wayekushilo futhi uShembe ukuthi amakhosi azomlandela eze angaphikiswa uma eshintsha imithetho ngoba kuyobe kufike leso sikhathi. Waqhubeka wathi inkosi eyomlandela iyozishintsha lezi zinto zesintu ezakhiwe lapha ePhalamende, ikhande izindlu zesilungu. uShembe wayekusho lokho phela ngoba wayazi kahle ukuthi lesi sizwe ayefikele kuso sasinenkani kakhulu, sasiyohlubuka lapho sesibona ukushintsha kwezinto, futhi kungenzeka siphikisane nalo ukuthuthuka kwalo ibandla. Okwakubuhlungu kakhulu okwakuphethe kabe yena uShembe kwakuyiko ukuthi njengoba esehamba, le mimoya emibi eyayilokhu imlandela yasuka nayo entabazweni eyayimthengisile ukuthi iyolichitha leli bandla, njengoba yayishilo ukuthi mawubhabhadisa abantu abalishumi, 5 babangabethu weShembe, kanye nalo igovu lenja leli phela aliboniswa uNkulunkulu esentabeni enhlangakazi, leli phela elayijaha inyamazane encane lifuna ukuyisobozela. Ilapho uNkulunkulu amchazela khona ngokuthi lelo govu lenja izitha zakho eziyohlala zikuzingela ngaso sonke isikhathi, ziyokuthuka ziyokuncokofula, ziyozama nakho ukukubulala, kodwa umkhonto ngeke ungene enyameni yakho. Nangempela uShembe wahlupheka kakhulu kusukela ehle khona lapho entabeni, njengoba bazama ukumgwaza bazama nokumdubula,
bazama nokumklinya kodwa behluleka. Kanye naso isiprofetho esaprofethwa yikwabaprofethi uShembe engakafiki kuleli zwe. uZandile Nkabinde kanye naye uMfazwe Miyeza ababesemabandleni obuKristu abagcine bephumile bawashiya behamba bememezela ngokuza kwakhe uShembe. Bona bambiza ngokukhanya ngoNkulunkulu oyofika lapha ezweni laseNatali, oyokwakha umuzi oyokwakhiwe ngezindlu zesiZulu oyobe uyiJerusalema, umuzi kaNkulunkulu oyobonakala ngokuhlala kwabantu ababhincayo. Ngaleso sikhathi beprofetha lezi profetho babengasekho abantu ababhinca amabheshu, ngoba kwase kubukeka njengento esemuva kakhulu ngoba izimishini zasezibhilitile. Esiprofetheni ababesisho bathi lokhu kukhanya ukuyofika okunguShembe kuyokhanyisa esibhakabhakeni, kukhanyise emhlabeni, kukhanyise ngaphansi komhlaba kanye nasekujuleni kwamanzi. Kodwa uma sekufikile lokhu kukhanya okunguShembe, izifebe ziyokhala zithi saze savelelwa nanguShembe, nanguShembe. Izigebengu ziyokhala zithi saze savelelwa nanguShembe, nanguShembe. Abathakathi bayokhala bethi saze savelelwa nanguShembe, nanguShembe. Amadimoni ayokhala athi saze safa namuhla nanguShembe, nanguShembe. Kuyokhala kuze kukhale nabo oTokoloshe, oMamtsotsi, oZavolo kanye nayo imikhovu nezikhova bethi saze sasha namhlanje nanguShembe, nanguShembe. Nangempela kwathi mayesefikile uShembe izwe lase-South Africa, ikakhulukazi khona eNatali naKwaZulu, lazamazama kwaze kwayofika emampondweni lapho kokukhala khona abathakathi nazo izifebe nezigebengu noTokoloshe ababengafuni nakumbona uShembe abathakathi ngenxa yokuthi wayephazamisa phela izinto zabo. Kanye nabo abantu ababenezithwalo zabo babekhala kakhulu. Bafakaza sona isibonakaliso esatolikwa huye uNkulunkulu entabeni enhlangakazi salo iGovu, njengoba ababemjaha kakhulu uShembe kwakuyiwo phela amaKristu, lawo aze amthengela lona iphoyisa lomlungu elazama ukumdubula lehluleka, kanye nalo iviyo lezinsizwa elalihlome ngemkhonto endaweni yaseGroundville elalizama ukumgwaza lehluleka. Konke lokhu ayichazile uShembe nazo zonke izitha zakhe ezazimhlasela, noma futhi esebuya zizomnakashela, kanye nayo imimoya emithathu asuka naye entabazweni. Umlando uzolokhu uziphinde njalo, njengoba phela yena uShembe umqali wendlela wayeyisitha samaKristu, ephinde ebe yisitha sawo amaNazaretha uqobo ngoba nawo ayezama ngayo yonke indlela ukumbulala. Kanye nabo ababekholelwa enkolweni yesintu, njengoba nayo umyayeza kandabuko wakwaZulu wayengafuni nakumbona uShembe, wazama ngayo yonke indlela ukumbophisa. Lapha babefuna nokushisa umuzi wakhe waselinda khona kwaNongoma. Kanye nabo abathakathi ababengafuni nakumbona uShembe, njengaye uNdlojela wakaMbuyazi kwelaseMtubatuba, owaze wabhila imboma ethi ayichithe uShembe ngesikebhe ayinqamula ngaso edanyini. Kodwa wehluleka ngoba uShembe wayikhomba ngobhoko, yakhamisa yaphuza amanzi yaze yaqhuma inyongo. uShembe wayishilo futhi ukuthi niyobona ngako kusukuma kwazo izishosha ukuphulukiswa kwabantu abayobe besezifeni zabo ukuthi kuyobe kuyimina ngiyobe sengibuyile. Umoya kaNkulunkulu onguShembe uyobe ukhona phakathi kwenu. Kodwa uma kungasasindi muntu, ilapho niyobona khona ukuthi uShembe onguNkulunkulu akasekho phakathi kwenu. Ziningi kakhulu izindawo uShembe ayehamba kuzo eshumayela ekhanda amathempeli ngemizi yakhe, kodwa eminye bazama ngayo yonke indlela abelungu ukuthi
beyiqede le mizi. UShembe wayehamba ngazo izitimela nangezinyawo amabanga amade, ehamba ethola lezi ndawo ezaba yimizi yakhe. Ezinye wayezithenga phela kubo abelungu ezazi ngamaplazi akhe lapho wayebeka khona izintandane. Kodwa esehambile inkosi yamlandela, yehluleka ukuhamba ize iziqede zonke lezi ndawo, kwala ngisho yona yayinemoto. Nenkosi futhi yesithathu yayehluleka ukuhamba iziqede zonke lezi ndawo ezazihanjwa kuye uMkalindlela ngezinyanga, noma yona yayinayo imoto. Nayo futhi inkosi yesine yehluleka ukuhamba iziqede zonke lezi ndawo ezazihanjwa kuyena uShembe, noma yona inkosi yesine yayinazo izimoto. Kodwa yena uShembe uqobo lwakhe njengoba esebuyile ukwazile ukuthi azihambe zonke lezi ndawo aye ngokuyozigojela. Waphinde wayivusa imizi yakhe ayikade eyihambele nayitholile kuwo amakhosi ngalesiya sikhathi esambethe umzimba wokuqala, noma eminye yemizi eyagcine idliwe yiyo imoya emithathu ayikade esuke nayo entabazweni, wagcina engasangenanga kuleyo mizi. Kodwa yena useyigojele umnikazi njengoba eseze wafika khona eSwazini kanye nakhona eMozambique. Konke lokhu ukwenze ngokushesha, njengoba wonke lo msebenzi uShembe wayenza ngawo iminyaka ewu-22. Wathola imizi engaphezulu kuka-60 nenqwaba yamathempeli ayibeka indawo nendawo, kusukela kulo kwelaseKapa kuze kuyofika khona kwelamathongo, ezweni lasempumalanga kuze kuyofika khona ey'ntabeni zoKhahlana, njengoba phela amaNazaretha ekhona ngisho eBotswana, eMozambique, eSwazini, eLesotho. Kodwa okubuhlungu kakhulu ngakho ukubuya kwakhe uShembe, le mimoya emithathu ayisuke naye entabazweni, uMasiphula, uSehlangoholoko, uSibaningi ayikaze yehlukane naye kuze kube namhlanje iseduzane kwakhe, kanye nalo iGovu lenja elaba yisibonakaliso entabeni yaseNhlangakazi elalifuna ukusobozela inyamazana, lisekhona nanamhlanje. Kodwa amaNazaretha amthandayo uShembe ayadumala lapho ebona le mimoya emithathu uma ihlasela uShembe, aphinde adumale lapho ebona khona iGovu lenja likhonkotha uShembe lifuna ukumsobozela. Lokhu ukuphatheka kwawo amaNazaretha enziwa yikho phela ukuthi kuze kube namhlanje awayiqondi indaba yakhe uShembe, ukuthi le mimoya emithathu kanye nalo iGovu lenja lizofakaza khona ukuthi vuye impela uShembe uMkalindlela, indodana kaMayekisa, u-Isaya umprofethi. Usebuyile, ubuye nazo zonke izinto zakhe, wabuya nalo ijubane lakhe elikhulu lokwenza izinto, ukukhuthala kokwakha yonke imizi yakhe ayekade eyakhile ekuqaleni useyivuse yonke, njengoba ehambe waze wafika khona lapho okhokho bakhe ababesuke khona kwaCeza kwaNontandabathakathi, waze wayofika khona eNtabazo, nakhona eNtabamhlophe lapho ayezalelwe khona wahamba waze wafika. Noma kubuhlungu ubufakazi bokukhompothwa liGovu, ubufakazi bokuhlaselwa imoya emibi emithathu engena kuwo amaNazaretha ukuba behlasela uShembe, ubufakazi obubuhlungu ukuthi nguye impela uShembe owayengena iphuma izinkantolo bezama ukumbophisa. Namanje kusenjalo, jabulani nithokoze nina zizwe zonke, buphelile ubumnyama, bufikile ubuNazaretha. Njengoba uMkalindlela babembiza ngawo wonke amagama, bembiza ngomthakathi, phezu kwabo bonke ubufakazi ayesebukhombisile ukuba uvela ezulwini, kodwa abanye babethi umnumzane womuzi ozilambele uzama ukuzenzela isonto.
abanye babethi umsuthu onomuthi onzima owumuhungulu owuhungula abantu, abanye babethi inceku yenkosi, abanye babethi umfundisi, njengoba naye inkosi uSolomoni yathi wena Shembe umfundisi wayo oyongisindisela abantwana basendlunkulu lapho sekuhluleke khona izinyanga kanye nabo odokotela. Kodwa abelungu babethi umuntu omnyama olalelwa uNkulunkulu, njengoba bagcina bemthwese zona iziqu sokuthi akekho umuntu omnyama owazi iBhayibheli njengaye, futhi nabelungu uqobo akekho omedlulayo. Amasheshi akhona ezweni lakwaHlabisa ayembiza ngalo iphekula likaBhambatha elalizovuselela impi yamakhanda, kanti omunye umlungu owayidayisa iplazi wambiza ngokuthi, wena Shembe ngiyakubona ukuthi ufuna ukuzokhulula abantu abamnyama ngomshosha phansi njengoba ungafuni ukusebenzisa impi, kodwa ufuna ukusebenzisa imali ukuba uthenge umhlaba wabantu ubuyisele kuwo. Kwamethusa lokho Shembe ukuthi kukhona umlungu oyaziyo lento lapho amakhosi nabo abantu abamnyama bakwaZulu ababengayiboni lento yayenziwa uShembe, njengoba uShembe wayivuselela nabo ubukhosi obabusuke sebufile njengabo ubukhosi bakwalithuba. Kwakuyiso isitha somhlaba, sitha samakholwa, sitha samaNazaretha, sitha sabathakathi, sitha sezifebe, isitha sabo bonke abathanda ububi nokungcola. Nanamhlanje kusenjalo kabakhathali abathandi bokungcola. Kodwa amaNazaretha athanda uShembe ngokweqiniso kumele ajabule kakhulu lapho khona bemethuka uShembe, ngoba kufakaza kona ukuthi impela wayevela ezulwini njengoba wazenza zonke lezi profetho eseziphelela namhlanje. Abanye bayombona, abanye ngeke bembone. Simbona ngako ukwethuka nokucokofulwa nokuboshwa ezinkantolo, njengoba wayeshilo ukuthi uma kuphuma oyedwa lapha ePhakameni kuyongena abalishumi. Babesho njalo futhi khona kwaHlabitha bethi umthakathi uhamba emba imigodi emzini yabantu, njengoba wagcina eboshiwe khona ejele kwaHlabisa. Nakuzo zonke izindawo ayihambe eboshwa kuzo babesho ukuthi uthatha abafazi babantu, uthatha nezingane zabantu. Ngalo mhungulu wakhe uthwele, nanamuhla kusenjalo, okufakaza ukuthi uyimpela uShembe ubuyile enyameni. Babesho njalo ababekusaba ukungena ePhakameni, bebuza abantu ukuthi bayaphi kuyophela kusasa lokhu, kanti uPhakama wakuzele ukukhanyisela zonke izizwe. Ilapho namagwala ayehleka khona usulu ethi ha ha ha, kuyophela lokhu ngelinye ilanga, kusasa kuyophela, akusekho, kuyophela konke lokhu. Kodwa kuyamangaza ngoba akwenzekanga konke lokhu ababekusho. Kunalokhu uPhakama kwakhula, umoya wezizwe ezaziphika uShembe washona phansi. Namhlanje abanye babo sizwa bethi wozanini ekuPhakameni. Qiniselani wemaqhawe ningasatshiswa amagwala. Iyaguqa lapho igumkedlela mzula amafutha omcovid-19 phakathi.